Sanibona, siyambingelela. Namhlanje ngime ngalabutho yomculo wegospel ubaba uSipho Makhabane. Sibe nayo-ke injeni yonke yethu kwa-10 years size sibe la. Ngiyafisa ukuthi apostoli wami kaMakhabane ukusinikeze umyalezo okhuthazayo wase-eThekwini Community Church njengoba celebrate 20 years. Ngiyabonga kakhulu, siyanibingelela emakhaya kuphila lapho nikhona. Useshilo ubaba, the big fish is in the house. Yazi ukuthi ngiyamangala apostoli my bishop ukuthi mawuqala le ndaba ngangikhona silapha Central Park. ngiyabona yayiqala le ndaba yayikhona and namhlanje uma celebrate 20 years uwe baba uNkulunkulu avule more doors, abantwana bakaNkulunkulu basizakale. Usemthonjeni la uyaphuzwa emthonjeni, iyakhiwa impilo yomuntu, iyakhiwa impilo. Ngiyakhumbula bakwenza Epstein Wall, yes, sisuka kwaZulu, sizosofya kaNongoma, kwaZulu sizosibingelela isilo samabandla. Hayi bakubi kakhulu, Siyabonga sebenzile kakhulu baba. Engifuna ukukusho balaleli babukele emakhaya ukuthi ziyabuya ngephasika 17, 18, 19, 20. Hayi no, kukusinde ngobetholo, Kobe kusinde ngobetholo, isisho njalo isiZulu, kobe kusinde ngobetholo. kusinde ngobetholo. Ngicela ukuthi nawe nje uma ngabe nje undlula ngapha ube kanye nathi nje lapha sizodumisa uNkulunkulu, sibonge uNkulunkulu ku-20 years. 20 years akusinto elula leyo, baningi abahluleka ku-2 years, so u-20 years into enhle kakhulu. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise, siyabonela khona ephasikeni. God bless you.